Kodwa-ke namhlanje ngicelile ukuthi nami ngeke ngizoba ingxenye, ngibuke isimo ukuthi siya ngokuya silunga noma siya ngokuya silimala yini. Njengoba kutholakala abantu abangama-21, 21 abalapha ngokungekho emthethweni, bathola inqwaba yempahla engekho emthethweni. Uthola uma uthatha i-barcode uthi uyayibuka, uthola ukuthi ugwayi, kodwa ikuvezela enye nje into ehlukile okhombisayo ukuthi into engekho emthethweni. Into embi nje, abanikazi balezi zitolo uma ubabuza ukuthi bathenga kuphi, ngeke bekutshele ukuthi izinto zakhiwa kuphi, bathi abazi, bayekufika nje imoto ezobadilivela lapha, bese uboda hhayi, kukhona inkinga, babona bayingxenye yokuganga lokho kwenzakalayo. Umkhankaso kube impumelelo kakhulu ngoba kube nabantu abawu-21 abatholakele abangekho lapha, abalapha ngokungekho emthethweni. Baphinde futhi kwaney'tolo ezi-13 ey'valiwe ngenxa yokuthi beyisebenza zingenayo imvume. Uyacabanga, idolobha ekhulu njengeTheku, kuthiwa kulona kukhona abantu abadayisa phakathi edolobheni, bedayisa bengenayo imvume. Okusho lo mkhankaso amaphoyisa awenzayo kufanele ushayele ihlombe ekhulu, siweseke. Kodwa futhi inkinga enkulu kulezi impahla ezinye iqhamuka ngaphandle engekho emthethweni, ingena kanjani? Ingakho mhla ka-3 nje November ngizovakashela laphana eNgwavuma, emngceleni weSwazini neKwaZulu Natal, ngizobuka nje ukuthi kungabe uhlelo lakhona lihamba kanjani, ngoba sengike ngaya nalaphaya phakathi kweMozambique neKwaZulu Natal, ngophinde ngihambele futhi phakathi kweLesotho neKwaZulu Natal, so that sikwazi ukubuka ngenkathi sixoxa nongqongqoshe kuzwelonke, ngoba siyalixoxa lolu daba ukufuna isombululo, ukuthi noma izimo zeyimali zingasivumeli ukuthi sibe namandla okufeza konke sikubona ukuthi ikona ongasilekelela, kodwa kufanele kube khona umkhankaso oqhubekayo esiwesekayo futhi amaphoyisa abambisene no-Home Affairs, ebambisene nomnyango lo waka-Labour kanye namaphoyisa lapha eThekwini, e-Durban Metro, abawenzayo esushayela ihlombe. Yingakho ngeke ngihlale ngigcizelela ukuthi amaphoyisa aKwaZulu Natal enza eyibukwayo, enza umsebenzi omuhle kakhulu osibuyisela ithemba sonke, ngoba njengoba ngisho ukuthi umkhankaso abawenzi bakhona mina kuphela, bawenza njalo, abanye bakwezinye indawo bayawenza nakhona. Kodwa ngithatha isinqumo sokuthi namhlanje ake ngibe nje ingxenye ukuthi ngempela indaba yalaba bantu abalapha ngonke emthethweni, umkhankaso wokulwisana nalokho KwaZulu Natal uyaqhubeka, futhi siyoqhubeka impela, ngeke kuze siyeke, ngoba asifuni bazinze, ngoba ngenkathi bezinza bazolanda inqwaba ize la, kanti siyazi ukuthi iy'mpahla lezi engekho emthethweni zilimaza umnotho wethu. Okwesibili, sicekele phansi ngisho lokho okukhiqizwa ngaphakathi, ngoba zona iqhamuka ishibhile, kodwa lokho okwenziwa ngaphakathi kube kuhamba nje ngamanani ajwayelekile, kanti nalaba abalapha abasebenzayo bengenayo imvume yokuba la bancintisana nentsha yakithi eyinqwabe engasebenzi. Manje nanombani ufika azovula ibhizinisi la enelungelo lokudayisa, kufanele kodwa aqashe intsha yaKwaZulu Natal, kufanele aqashe intsha yaseNingizimu Afrika, kufanele aqashe abantu baseNingizimu Afrika. Angafika azovula ibhizinisi la bese phinde ezolanda abantu bezosebenza lapha ngokungekho emthethweni. Ngiwashayela ihlombe amaphoyisa, njengoba ngisho ukuthi bangama-21 ababakwazile ukubabamba namhlanje. Ngiyathokoza kakhulu.